ukuthi ngiyethemba niyaphila kuzo zonke iy'ndawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Nkosi yowati. Uma uqala ngena kule channel qiniseka ukuthi ugcinile usubscribe uzowathola zonke izinto engiy'postayo kuyona-ke le channel. Sayibonga-ke insizwa engumculi kaMaskandi IGcokamelisha ngokuhlanganisa ama-views awu-7 million wey'ngane zakwethu. Into-ke le endimeni yomculo kaMaskandi engajwayelekile futhi-ke engandile kakhulu ukuthi umculi ehlanganise-ke ama-views amaningi kangaka ngesikhathi-ke esincane kangaka ekhiphile. Cha, ngampela siyabongela insizwa engumculi kaMaskandi IGcokamelisha. Sengathi izinto ey'fana nalezi endimeni yomculo kaMaskandi zingathi okwanda-ke kakhulu wey'ngane zakwethu. Hhayi-ke mina ngumsizi umfana phakathi ejozini komhlaba uyalingana sengiphuma kanje.